Bangashaye video ngipende Snow White ngegama. Asasebenza? Ngilethe ifake mina vele angazi ukuthi wenzani. Sengiphinde ngabuya njengayizolo, ngiphinde ngabuya njengayizolo. Asilinde bethi 100. Phinde ngabuya njengayizolo. Asilinde sithi 100. Ndoda no. Hawu letho kuhle namanje sakhona ngazi ngenzeni ke kuwena. Majola kuhamba kanjani lapho futhi? Bathi singabantu abasebenza ngomlomo. Tando kuhamba kanjani? No ngangena ayabona. Oh ndodana we-S. Qale ngibale bethi 100. Khona indaba engiza nazo. Ish, othi ngifollowe nangu letho. Ngikufollowe letho. Ngoba uyayicelela. Nangu kethi ngishaya indlu apha. Sithi 100 bafethu khona indaba engiza nazo. 100. Asikhulume phezulu. Isitodwa lesisendele isitodwa. Sizoma. Ngifuna uyishaya kanje indaba eleni. Oh la lapho kuThuza. Okwandaba kuhamba kanjani? Ukhuluma nomalume. Ikhona so naloba into ishishana kuthina sicacise. Khona ubuza uKing Nobu i-account yakhe 1k akabu 1k kusa 100 ngithe 1k. Ngiyazi ngilona ngibuza uphi ndodana nangu ndodana lapha phuza amaphilisi namhlanje akahlanye uyiphethe kahle. Phuza amaphilisi. Oh mfazi kaNdodana ule kubo waseLusithi adlala khona. Hawe mana zinabancane khona igame engiza nayo seyisayidlala izolo khona ade bengekho khona igame engiza nayo futhi siyabuya Machida Vivan lapho ongalobolile Vivan lapho. Awufethu umfazi wakho uleli usuthi ngichazile. Okay uzocula bafuna ndodana kuleyo. Ndodana uzohola lapho phenqa lesizwe uzohola lapho naye. Asikhulume phela isitoti. Okay bafethu ayiqale ke game.
ithi igame noma uphi umjeto ozizwayo ukuthi ufit noma ongalobolile request la ngizomfaka nemama elingalotsholiwe li request lana ngizomfaka bese itholela isoka cabanga isoka nje mahala uthola isoka la online just imagine machita ningashimi ngikhona Ndifuna kinazi ingoma. Siphuza utshwala ekuthini utshwala siphuza ingoma izikhona ingoma Uthi ngisembe la kuphukile. zokunika boy Awelo shita. Request amachita ngibala ngamachita request mfethu uma uzizwa ukuthi ufit ufuna intombi ya online request Ngeke ngithanda laba. basa nasaba machita niyangiphoxa ngeke awu machita Sakhula la. azoyithenga imoto bafunda odana uyazi ndodana imoto uyithenga every nangu khaba ja ukhona Ya man abantu abancane nje hayi basazonyonga hayi bancane lo. mfethu musa phela nawuthi ngithena mfethu ayabo ngiyakubona lapho request nangu 20 30 40. Wow, 10. hayi bo 100 Ngizofika Philip lo account. imam machita napa usinye ngiyambona uthi ngifaka Usabe nomngenise qhamuka. Lapho kama mimi misele hleze la. sifunda khona ires Wena nje bonke. Kabari George, manda dimanda. Uyovele khulu nje. Lo bafethu ukhulumise lo khabaja phela lapho. lazidlala igame bethu ufuna ukhaba jaso thina naye Ngitshela ukhabaja. Oyephi ukhabaja? Ukhabaja. sengitshelile asidlala igame la ufuna ukhaba jana ngamsele kwi-account yakhe Ukhabaja. ufuna ukhaba jana Ya mveze kule yakhe phone. okay wena ngoba ufuna ukhaba jana mina ngisele nabadlala igame lana ufuna ukhaba jana hayi kwi-account yakhe danko bafethu lazidlala igame if ufuna ukhaba jana ne-account yakhe so masinithi nina nifuna ukhaba jana hayi ngizovele kovale kwalo live ngizovele ngivale ulive straight Abantu bezobheka ukucheck ingoma zikhona lapha. zikhona ingoma ngathi kukhona mina ngizosindela nifuna ukhaba jana ngikhona nje mina hawu usifuna so2 asiboni kahle na ring light ayikho namhlanje ingakho ngabonali kahle bafethu machita apha machita kanti ngizongaqonywa ngikhona angifuni ndoda ngifuna mfana oshemeni request lana ngizokufaka ngitholela imama nalo lana vele kusho uqonyo cabanga online khamba kanjani lapha ama-relax ama-relax ngiyamthemba ke urelaxile nasey'nganeni request la ma-relax ngizokufakela iy'ngane boy urelaxe kwaze kweqe sithi sifuna ukhaba ja okay hamba kwi-account yakhe ngizovele ngivalo lo live-ke yabona-ke mina ndodana nanobo okay angiyendodana mina ndodana nami nangi request iphinca laseChina awusukaneni madoda chung cha iphinca silwane yakho uphinca wakhe lasilwane yakho uphinca wakho lawa hola lapho iphinca laseChina iphinca laseChina Umuntu ezwakala. umuntu akhuluma Khuluma intombazana. hello mama Siwa ke impemele tsofeni sona. hello Uzoso. uzosona ngidleli zona Namanga. ngidleli Umshayeli.
Hayi unozosa ngeke ube ufika. Hayi baba uthe mayibuzo sopana vele wa 10,000. Me Ivele ibheshi nje. ngena ngimafile la. Hello. Telefoni yami. Hamba kanjani? Sure. Hayi kamba kahle. Sofuna intombi la baba. Ngifike nawo manje. Nangu ma relax. Ikushibhe kanjani? Ukhona phela sabuye sama. Funa yami emnyama. Afethu ngicela ufuna ukuthi ma relax baba. Sure ma relax. Kamba kanjani? Hola. Kamba kanjani? So spare. Hola lapha. Moja. Nazo baba. Wena niqedile lokuzana. Umuntu uphethe kakhuluma. Sengikhona. Oh bafo ngicela ukuthi ngikutholele intombi ngoba ngathi urelaxe kakhulu. Ngiyabona ubhalele uzowathi ma relax. Angimfuni ufana orelaxile. Ufuna ukutholela intombi mina. Yawo nje manje emodini okucula ibhadi. Lapho ngina voice ihambile. Hawu ilethe ngezwe ilethe. Uthi ngilinde uze request labo mama nangu ma relax. Awuvele ke bafo mhlawumbe ukhona mhlawumbe ozothi uchazela noma Ngezwe mama sibone. lapha bangena umama. Ngawu ngavela manje. Kuno baba sebekusufuna amachidi. Baba. Njengoba manje awuvungani. Awuvungani futhi guys. Hayi bayikholonda funa manje. Bo mama ngenani vele ngempela. Nangu ma relax ala relax ekwazi ukwenza. Ukhona. Ningashime khona uma relax. Oh baba. Ma relax. Ema relax angene ukurelax anti zomgaba. Yawona lo gaba. Akulasiwa ngoku. Awe ma. Akekho ma installer. Akavela undodana ukukhulumela nje. Ngiyawo ndodana phuza amaphilisi namhla kahlanje. Wema relax. Nangu nje ethi ngiyarelaxa sure. Wemali. Wona nje lengomuntu uready unabangasinika ngoWhatsApp. Kamba kanjani? Boy ngikaze ningi. Wemali le. Ukhipha nini wenkabi? Kepani. Ngizokhipha. Ngiye ucabungisa. Kuma ngizocula nje la studio sami esithi mina. Nangu lo baba. Accept. Ma relax efitha kami. Khipha phela sizwa. It's okay. Kamba kanjani? Kamba kanjani? Uhleli ulala. Lami ngoba kufuneka igumbi uthi ke egumbini. Awudle lo mfana lo udle lo mfana. Ni grab office. Ngiyaphathwa kule game mos. Skipani. Bake game ngushaya. Uqale ke. Ngiyakutshela udlala ama game. Awuhlezi idlala ama game mfethu. Awu bethu awungene mfethu isikudle kube kanye. Ayiyawini. Faka amanechili, faka amanechili. Kuthi phela phela fanele ngiye live bese ngiyaku-invite. Yazi lethi umsebenzi yona. Ayi baba ngeke basifuna ukudla kube kanye. Phume nje kuwe. Kumele iqale Kumele bela. iqale belive. Okay. Othi ngiye live ke manje fast. Alright ke. You sure? Ngifoni kanjani labo bangigqokisa. Okay, bafethu ningalento le nika-accept umuntu nilinde mina bese ngisenda i-invite. Alright. Uthuma kanjalo manje. Sure. Amshaya umuntu. Siyawina. Ngiyamthemba chance. Yabo siyawina naye. Ngizomfollowa, ngim-inbox, ngimnike inamba yandodana, ngimnike inamba yakhabajanga, ngimnike inamba yaSpikile. Siyawina bafethu ngiyacela. Umani uthi angimfaka. Ngiyaxolisa baba usazodlala igame then bese ke ngiyakufaka baba. Uzodlala igame zokufaka baba. Yes game Zodlala bafethu. igame. Nathi game. Zata uvula kho umuntu la. Zokufaka amanchilisi. Okay. Zata uvula kho umuntu la. Akho umuntu la. Hey baba ngeke wena uhleli uwina yazi wena ushaya 10,000 izithelo umuntu. Mfethu kusanda kuvula
Othi bafethu guys asisephele iscreen abangenayo ngiyacela ngifuna ukushaya nawo abafana Sipheni stream namabamba. ubani umalume guys siyathemba sonke siyathemba sayimisela Abami ngiyabazi aba-disappoint buka nje. ish awuzongishaya kabi kodwa Bafethu uyayithanda asisephele iscreen guys Buka lento abazi. asisephele guys away asisephele guys asisephele sonke guys asisephele iscreen bafethu guys asisephele iscreen hawe guys bafethu because you guys asisephele iscreen zombie guys Time two. Guys, anything you have, guys, it's time two. Any gift, guys. Give up, let's Time two. I disappointed Zam. Professor, I'll find you donuts. I'm afraid to some fixing a band. Lozofaka ama-gifts amaningi siyaxoxa naye kulive ngikhulumisa nofuna ukukhuluma naye ngicela bafethu fakela mkhabaja ama-gift Khabaja woza kalaka bami ozofaka ama-gift kalaka bami ama-gift bafethu nawu ngikhabaja ngathi nimfuna ama-gift bafethu ngiyabona lawo hawe ma guys ibhubesi uma ngafaka ibhubesi so funny bubes mza isi please guys ngiyakubona bani ngiyakubona please ngizokufaka la guys sifika one rose guys Yolanda please please one rose guys one rose baba qhawa usaba baba qhawa ngicela ungisize Nkosi yami Bafaka ibhubesi one rose MG ungahambi one rose nazoka shine labantu bafowethu one rose guys time 3 siyahlasela time 3 guys go hard guys nazo time 3 let's go baba qhawa idonuts onalo time 3 guys idonuts sifisa ku9 bashonepha abantu bami times 3 guys times 3 guys times 3 i-hand heart noma i-donuts guys i-hand heart so Nkosi yami benezani guys times 3 guys times 3 ngempela yabo bawaqhawona i-donuts guys Fakana umkhoma akekho ne-donuts guys bani mankabi Faka nomendlula Miss guys please ole donuts guys ku times 2 ngiyabonga kakhulu mankabende anything on times 3 guys anything on times 3 guys Fakana ubanana alright it's no problem how Ashaya 1000 madandona olithulo Nkosi yami guys benyabi asambe ina ayikho nje inkinga osasiza omagcina laba izinto eziphathwa kahle omagcina onasport phela bafethu mina ngisatavula live ngisatavula manje ngiyarobha nomagcina izinto eziphathwa kahle zateketiswa lezi zinto ayithunywa esitolo lezi zinto Oma mzimela ukhula bebusa Tofana screen makabinde lento yenza kumina makabinde lento yenza kumina makabinde ngiyayibona mina makabinde awu mama makabinde Akamele uphinde ubuye mangiqeda le kulo live ngiya-invite ngikufaka la ku live amakabinde hayibo makabinde saba bafethu makabinde humo hey I'm out of word makabinde ayinobile eyashala Makabendo I'm out of word awuvele ubuye ngesithuthuthu uma awuvele ubuye noma ngesithuthuthu angeke bafaka makabinde ke mawuphela lo live ngeke makabinde uthi ngimmange kuzoba kuwona uma umkhoma noma isithuthuthu noma ibhubesi ya bafethu ngiyashaya kwamanje Makabinde sengivela ngakufollowa mina sengivela ngakufollowa uzoyibona lo nto nawe lapho mangiqeda futhi ngizoku-invite la ku live ngiyakubona hamba phambili samba hamba phambili makabinde ngiyabonga kakhulu Makabinde iskipha ngiyashisa makabinde ngiyashisa wema ngiyashaya mina nkinga
Makabini ngicela ungaphuzwa. Ay makabini ngeke kumele ngifolowe vele. Ngiyamdlala. Sawi. Alunile ufethu hayi phela. Makabini phela uzoda tutu ngomnqondo. Amshaya umuntu. Hawu nayo makabini over makabini na. Yabona nje. Hayi siphinde kodwa yabona nje abantu abakafiki mfethu so nje Makabini bafethu siyathepha step in guys step in please step in kusiyami I didn't like Hilal guys please tap the screen guys kusiyami guys tap the screen guys Makabini usarelaxile lapho guys tap the screen bafethu hawa ngiyazi ke lento guys please khona ngisiza ngiyashawa yazi la type 2 any gift you're sending will be multiplied by 2 guys please guys bayenza Natasha minenhle ngiyakubona yes I know bafethu hawa Ngiyambona nomyeza la. Omyeza operate guys ngifuna ukutap the screen guys asitap the screen ngcono Mangoba we mayelo body baba wama into things Themba asitap the screen guys ish yabona nje things phila macala mfethu asitap the screen guys aphiwe mfethu Mtube mfethu minenhle Mtube minenhle aphiwe minenhle asiphile please help me guys I need to see it guys Dalek lingabe ngisahamba guys we need to win Subelihle ntombi mhla ka4 amandla mfethu Nkosi yami mafomu ayabona mfethu umelinde mfethu minenhle mfethu miyeza Let's sikhala ngayo bani Makabini Makabini mangiqeda la aphiwe 10,000 mamzumela ngiyavala after la ngeke Khonto things cause khona Mtube siyabonga mthombi ngiyavala after la hayi ngilongishayile ungangishayile ingelo sizamzipha zikho ingelo sizamba fana niyazenzele ngiyashaya ngidlane angabuyi ngimfollowile ngicedile ngaye ngiyabona hayi khosa Makabini ndazo Makabini ulola leli 1000 ahambe zolala ingane ngizofaka inamba yami futhi ngithi Makabini hayi mfonele ngithi Makabini hayi mfonele Makabini awu ma sengifisa ukumbona ke mina ishingakazi Makabini kumele ngimfonele mashingakazi kumele ngimfollow eish bafethu yazi ishawa ngayo la khona lo number 3 mashingakazi ayeke naso ngamboni nje ingelosi Nkosi yami one ngelosi ezovala yonke le akashabe nge1000 Makabini nangu mamngoni weqwabe wena Nangu no Makabini uyaloda ke ngiyamazi no Ubona ngoba sethi uyaloda oh no Makabini uyobheka 1000 ngathi sesake nangu noza kabi ke manje unumber 2 no it's fine asibayele beshayi guys it's fine uyabuka njengamanje wena ngiyayibona lo Makabini Makabini wena mamngoni oqwabo phakathi ayo Makabini sanini madoda Ningabi Makabini nami inbox ngize mangiqeda nje mina la ngobani nizowina ngaye Makabini 1000 we Abolala Makabini hawe we ovela times 39 hayi angisazi ayabolala fana angisazi umamnguni ngeke fana before ngibe live zomfonela mina
Sengizohlele ngimfonela uMankabeni. Nizonithola khulekani. Kunjani lapho? Lungani, uba lungani. Lungani Chopper. Awemafu. Alright, bafethu kodwa nanyanti wakayi ngiyangiphoxa kodwa kunankinga. Kanjani manje? Bukho. Thina sike ngiyoshawa 2000. Hayibo yazini. Ake sibeke noma ku 1100 nje list ke singapheli isikhathi. 15. Ngafike nje ingelosi guys izofaka igalaxy kuphele kabafana. You know. Hayi. Shit. Bo sibeke 1100. uMankabende bafana. Hayi mina mfethu hayi mina mfethu. Mankabende. Cela manje uphela lolana. Masiphuma lana ubafo kulo live. Ngicela ungirequestela ngifake ku live. Sikhulume nje. Sibe nenkulumo. Mamngoni. Ngiyabona na Mamngoni. Ngiyacela Mamngoni. No hayi no ningishayile ngiyavuma ngiyahamba mina. Hayi phuma bafana hayi ngoba yikho le. Ngizonibamba kodwa. Hayi noma kuya ntambama. ngeyikhathi. Ya ngeyikhathi singene isidlale futhi. Hayi ngeke Akangenja lo Mankabeni. That's all. Libe great bafethu. Mankabende ngiyacela urequest la. Mankabeni angene ufake isandla ngomlokukhuluma. Abafethu ngiyabacela abade besisupport akekho umuntu akho. Kodwa ngiyacela uqala Mala ngoMankabende. awukhona mhlawumbe ufuna Uba- Ngicela ngoMankabende request ngiyamcela. Manje request ngizomu-invite futhi mina. Ngizomu-invite uthi ngimcinge. Wey Mankabende nangu ngam-invite. Bukho. Mankabeni asimbona nathi Mankabeni. Nangu khabatshala akhona. Hawu ngena baba ngibuza. Uthi emsebenzini kusasa. Ngiyacela kuphela ngizothi hayi Mankabende. Hayi but asibadleni nto kuma kade ngidla omunye umfana ebhadla wezoso. Mina kumanje ngiphakathi. Singilokhu babhonyile wesoso la. Hayi zothi baba ngeke baba shesha baba phela ezami iready la. Ezophuma endlini yikho bengithi kusasa. Oh anginankinga. Ngiyabonga kakhulu ngiyabonga. Alright akunankinga. Kabinzo. Yabo sengizohleli ngi-invite mangiba live nje ngi-invite. Hayi khuleka. Ube nosuku oluhle usebenze kahle. Bonga mina ne. Sawona. Ngicela ngifake lapho uMankabende ngiyacela bafethu. Lapho uMankabende. Uphi uMamngoni. Angikhohli uMamngoni. Angikhohli no. Nabanye kodwa sengizosho laba bebehamba phambili kakhulu. But ngibonile nabanye bafethu ngiyabonga kunini nonke. Ngiyabonga kakhulu. But sengicela uMamngoni. Wena sewayisethu ukuthi ngisho kanjani. Uyeye. Phakathi wami ukhona. Hayi ke ngoba angazi noma indoda but indoda ayiqeda. Bafethu ngiyacela lapho uMankabende ngiyacela. Nangu Mamngoni. Nangu Maqwana. Nangu maphakathi wami. Hayi baba ikhale baba mawufika endlini mina ngilive vele. Bafethu lapho uMankabende sibonga bafethu lapho. Ngicela bafethu. Manje ufuna imeshens. Right. Si right. Yazi into yenze ngimina ungijabulise kanjani? Usho kanje? Ngiyabonga kakhulu. Oh hayi. Akuhluphi. Ungakwazi mhlawumbe ukuthi uvele mhlawumbe sophambana ngelinye ilanga la endleleni ngibonge kahle nje sesibonana. Semsebenzini. Anginankinga usebenze kahle Mamngoni. Hayi. Usebenza ubuchecka la live ukuthi kwenzakalani. Yabo mase ngiba live nje ngik-invite nje. Hayi akuhluphi akunankinga. Sawona. Ngiluvulela nje. Ngibona ngiluvula. Sifaka no. Mfethu ayinenze nangibongile. Nangu bonga uthi ngimfana. Lento abayenza ngimina mfethu. Bafethu ngiyabonga ukuthi angikwazi ukubonga ukuthi bonga kanjani. Hello Bongi. Hello Bongi. Hi. Hi.
Unjani? Ngiyaphila njani? Mfethu, ngiyaphila. Ngimnandi. Ngiyaphila kakhulu. Abonga ushawa network. Ubonga ushawa network. Mhlawumbe ufuna ukuvula ilokho zami. Asimlinde mhlawumbe ufuna ukuvula ikhamera. Hola lapho male. Ngithi ufuna ukuvula ikhamera bo. Lapho imdala nginami. Sisi mabonga. Angina network ngehlise. Aha. Usemsebenzini nawe? Yebo. Nami ngiyabhekela. Nami semsebenzini. Nawa abantu ngiyabona laba ba requestayo ngizobafaka. Uthi ngizomshayela kulapho sesimabonga ukuthi ngiyabonga. Hayibo. Sesimabonga ngiyabona inkinga ye network but ngicela ukuthi ngisale sengibonga la live. Ngiyabonga kakhulu into eyenze kumina. Ngiyabonga. Khona ba requestayo ngizonifaka abafethu. Nangu managile kade ecelile yazi. Ngicela ngapha le ndaba sifunayo. Ngithe usasitakela na. Money baba, money chill, social media, money chill. Kama kanjani la? Ihamba kanjani baba wami? Dang lapho. Khipha lapho nendodana lapho. Udlala ukuphuza amaphilisi nje okuhlanya. Usho kanje. Umbone ephethe kahle nje ungaphuzeli. Manje wancike edongeni kwenzakalana ngathi ubudlile yini undodana. Amaphilisi adakwani. Usho kanje. Awubhuti omdala zingane. Bhuti omdala. Ziyathuka ma. Ziyasaba ma, ziyasaba ma sekubona. Cha phela mina ngifuna ubhuti omdala. Kade ngibona ucela bhuti omdala ungena la ngithi hayi angikufani. Hayi kululeka sikhona. Singabantu abasebenza ubalokho na. Hello. Siyabonga ngesupport. Yeah, right. Ula ngikhabaja. Ngilalo mfana lo. Hey. Phela ngithi hamba kanjani? Ngiselo tuze. Khabale church. Baba hamba kanjani? Yeah. Hamba kanjani? Yeah. Hamba kahle. Yeah. Lento yeni ala TikTok angathi seyike kakhulu seniyenza yini Ubanga imisindo lo mfana. ngithi lento eniyenza la TikTok seniyenza yini man? Asiyenzi lutho niyenza nani ngapha? Niyenza nani? Niyenza nani lapha? Senzi lutho mfana kithi senzi lutho. La yabona phela usile matrix sayibona manje ezinye enzenzayo. Suqedile. Hayi baba La ngapha seziphi? hayi lutho besashintsha nje yabo. La ngapha seziphi? La ngapha seziphi? Hayi lutho akenzi next time nathi sishile kuseni la nkabi yami. Ungitshele Nami ngishile. Ayinathi indoda sisipani kumanje yabona cha Nana nguspin na uchile kusidi. Nana nguspin na uchile kusidi. yana Na uchile kusidi. yana dithi Hayi bafo. hayi yasalutha Wonke umuntu uchile Siyabonga. Yebo siyabonga. hayi akukho umphumile. Bafethu ofuna ukungena request la. Nangu requesta.
Awuyaphonga. Shosho. Shosho. Kuhamba kanjani? Hamba kahle. Nazo. Ba indodana kaNuba la. Indodana kaNuba. Bayo. Indodana kaNuba. Wena Indodana kaNuba. uthini indoda? Indodana kaNuba. Ubayo wena? Indodana kaNuba. Hayi baba. Indodana kaNuba. Yamazi ukuthi wena unangu. Hayi bo uba manje indodana kaNuba phela mfethu. Indodana kaNuba nje. Umvezela yena. Indodana kaNuba. Indodana kaNuba. Bethulele. Awumveze ngishelele sifuna umbone namanga. Sinamanga. Bethu. Nayi. Sinamani. Nawu zinyana. Bafethu. Nangebuya. Angebuya. Hawu mawukabinda kase. We ma. Abakabinde bafu. Sebesebenza umsebenzini okabindi. Oh, basespanile alright, akunankinga. Hayi Bafethu la kunzima ke guys la ngintshele bayashala abantu abadlali. Basiphethe isibhaxo la sonke sesini. Kuthiwa isusu ngabe guys. Ulo. Umakabinde hayenza lonto. Guys, please let's save the screen. Thank you so much, Sebi. All of us, guys. Bakushaya kabuhlungu kabi manje inhliziyo yami. Uhleli lapho nje uyayicabanga le. Ngiyacabanga le nto times 2. Whatever you're sending will be multiplied by 2. Let's go. Times 2. Ishinga kazi. Bashinga kazi wena. La ngoba Times yena. 2, please. Times 2. Let's just something, please, guys. Ishinga kazi. Oh my guys. Times 2, guys. Let's try something on the times 2. Ishinga kazi. Any gift you multiply by 2, guys. Nazela ngilahla. Ishinga kazi wena. Guys, please help me. Go into the screen. Oh my guys. Ngibona abantu abangishayile ngicela ngisize ukuthi ngiwin. Ishinga kazi. Ishinga kazi. Ishinga kazi. Guys, please help me to win, guys. Shinga kazi mfethu. Mfethu kuthi angikhiphe iskipha ngikhiphe inhliziyo ngithi mina shinga kazi. Thutha seyintombi awuqopha umlando. Guys, let's tap the screen. Guys, you take a 1 rose. Thutha seyintombi. We need 1 rose, guys. So it's times 3. 1 rose, guys. Please, ngicela. 1 rose, guys. Ishinga kazi. Awu ma. Inhlanhla yana. Mash baby la yona lapho la yomkhinga ngizabeni sondose guys. Inhlanhla wena yazavela ngashiselwa. You need a 1 rose, guys. Awu ma. Nakulahla kanje guys. Oh. Inhlanhla khona abayibanga. Ngabukisa ke ngami. Khona abayibanga. 1 rose, guys. Nabukisa ngami yazi. Hey bafana bami uthola Nabukisa ngami unamanga mpemu ngekulo chopoy ayi it's live wesinenhlanhla nibukosile ngabi guys afuna uqamba mama esinenhlanhla wena bukishinga ngazi ukuthi mayibuya vele ithi linyanye luthi lu number 2 usibheke ayi nibukisile ngami guys. Uma amavoti bukishinga kazi lethiqa amavoti akuba ukho wesiphem kwanazi wena asibeke nama 1000 bafethu asibeke nama 1000 hayi boy 1000 kanjani bethu ngi12 hey nama 1000 nje bafethu ngi12 awungeke ukho lesisuthi noma umkhoma noma ibhubesi usibheke ishinga kazi
bakhala ngomkhomba Nesinomhlanga. Ayikho namkhoma. Dlala bukhoma issue Ngasiqeda lo live ngiyaba. Punchline nigga. Ngiyawafaka la. Sinenhlanhla ngiyakubona. Sinenhlanhla ngiyakubona into yenza ngimina. Esinenhlanhla. Makapendase. Bani mfana kagogo lo. oh hayi ishayiwe la straight but guys can snipe guys we can snipe What's this paid? this time Where's pay? Where's pay when? Where's pay when? Where's pay for number 1? Bengibukayo. Where's pay for number 1? Where's pay shingakazi. oh my guys bafuna ngisizeni Where's pay when? Hey bo, times 2, where's pay? Angisazi. Ngizoboshwa. Awufethu sengenzeni manje. Hayi bona, ikulazi njolana. Oh, engaze kashawa yezwa bengiyaphi yabo nje bengirathi ngihlale kuthi bengiyaphi yenza kumina. Wena ubuyile nje. Sinetata mfethu. akazi bengiyaphi nabo ngiyaphi Usiphe velanyanyeka. Awu ma. 6 8 10. Mfethu usiphe mfethu. Lo lava usendile nami ngisenda back kuwe. Anifake lo hathi phela ovela iqhamuke ngaphandle. this time snipe guys Shingakazi. Vele wanyanyaka no shingakazi. 3 4. Shingakazi ngiyakubona mina. Ngiyakubona mina. what the guys bafuna snipe 300. Ingane encane hambe zolala ayi. hayi bafethu Ingane encane hambe zolala ayi. labantu labengibathembile kusho ukuthi bangidisappointile Buka usiphenta yenzayo. Game iphelile kodwa usangenze liqiniso. guys nazo nangidisappoint guys Bathumela manje. can I play another one guys Hayi, ngathi ungabuya ngezikhathi. Ngoba manje ipower ngiyayibona, hayi ngathi usalambile. ngizobuya ngey'nkathi yabo guys bathi ngilambile guys nikhona guys Hayi wambula nje amandla. Hayi. Ngimshayile, ngiyabona. Wena. Hayi bo uno wenzani? Igame siphelile. Wena. Ufake. No mfethu ngiyayibona. Wena ngiyabona. Ngathi ngifaka usinhlanhla ngibonga. Sekuphela isikhathi. andibe ready-ke bafowethu hayi abantu babangiphoxile Ukwelethi into sekukhona ozoza. ngey'nkathi ngey'nkathi ngiyabuya shesho Thembe yona. Alright, ngingifakele i-invite ke. Khuleka ngizokwenza show. Okay. No show yena. Ngizokwenza show uthi ngiyaku-invite. Uthi ngibonge noma abantu. Hayi bro. Where's pay? Ngifuna ukubonga. Uphi usipay kahle? Hayi ngizoku-invite ngenkani yami. Ngifuna Nangu sinenhlanhla ayibo sinkohlo kanjani wena? Kumele kucashule nje ngekhanda. Amfana kagogo. imbuzi le. Ngizokufaka. Sabonga. Nangu ukuthi Sanibonani.